Igama nguBhaka isibongo wakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka utakwe yini inqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothoni lodwa lebetshise ithuluza ngahambi nalo ngilifice ensimini uqama uxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngumfoka makhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho cha namhlanje ke kulo sithathu ngithi nje sanibonani lani ikhona ngifuna ke ukuthinta ipolitiki namhlanje ngesayidi lami mina onamandla mase ngiqwashisa nabafundisi abagcotshwa zimpintshi zabo ngoba khona umfundisi ozabhapha ayibona into enkulu ngoba umfundisi kanti wagcotshwa impintshi yakhe kwayona exakekele nje nenkinga uyabo umuntu akagcotshwa umuntu ugcotshwa uNkulunkulu ungachomi umuntu wagcotshwa ubani ke ngibabonje bebhayiza abanye abafundisi so ngizotshela abafundisi ke namhlanje ukuthi njengoba ziya ngizokhuluma ngepolitiki ziya nakwingqungquthela yini elindelekile kubafundisi yini elindelekile ezinyangini lazi khona angikhulumi ngalezi ezibhizi la ezibonakale amahlazo azo ehlalo bala njengamanje mina into engifuna ukuyicacisa la ukuthi njengoba nginalamandla wokubona ngisho into engaphansi konyawo nginalamandla asemazulwini nginamandla amanzi nginamandla kamakhandakhanda oil engikwazi ukubona into ingakenzeki ukuthi izokwenzeka engikwazi ukucazulula engikwazi ukuvika into ezokushaya ukuthi ingakushayi nginalamandla ngifuna namhlanje ukuthinta indaba yepolitiki ngizoyithinta ithinteke futhi ngoba ngikwaze ukuthinta lezinyanga zikhankasela ukuvotelwa ihlazo into emnandi abantu bayabona nanamanje ukuthi inhloso yami ngicela bandla zazi nalazi zikhona izinyanga nale level ezikuyona yokuhluleka ukubona into eyingozi ngizobiza ngenyanga phela ngoba umuntu uthi uyinyanga kahle kahle akuzona izinyanga leza zinto so njengoba ngikwazi ukubona ukuthi ingqinamba izothini uyabo sihlale lapha ngiyaphazamiseka njengoba ngikwazi ukubona ingqinamba izothini yayo yonke lento ekade yenzeka nje le ekade nje ingahlelekile kwaya ngendlela ebengisho ngayo kwaya yaze yayoba njalo zithukutheleke lazikhona zithukuthele ukuthi kugcine kuvele ukuthi uKing Bhaka unamandla wokubona into ekude aze ayichaze in details ukuthi kuzokwenzakalani mangiqeda lo live ngizokufakela ivideo engizoyifaka nje ngicela mawuqeda ukubuka mina ku live ungene kwivideo engizoyifaka nje mangiqeda la uzobona khona nginarrate kahle lento eyenzekile ukuthi bengithini mina zathini zona ngathini mina bathini bona ngathini mina bathini bona ngoba abanye bayithatha isiphakathi yabo sebela nje lihyper abazi bisukaphi ngizoyifaka ivideo ukuthi bathini ngiyifakelani ivideo ngiyifakela ukukusiza ukuthi ubone ukuthi izinto ngizibona zisekude into engisuke ngiyibona isuke izoba njalo ingakho nala kwipolitiki sengiyibone kude ipolitiki njoba iyangqungquthela sengiyibone kude and ngenhlanhla nesinqumo sakhona futhi nokuthi kuzokwenzakala kanjani kuzokwenzekani nokuthi obana abazowina obana engeke bawine kuzothi mase bewinile abawinayo obana abazongena ekhundleni ngokuhlukahlukana sengiyibuke yonke leyo nto ngiqedile mina manje sekusele nje manje ukuthi kulinda usuku kubonakala emva kwalokho ke bese kulinda u2024 ukuthi mase kukhethwa ke for lokhuzana uhulumeni ngesazona inhlangano yokwenzakalana kodwa for inhlangano nje ayikho ifihlakala engayazi manje ukuthi makubuya lapha engqungqutheleni kuzokwenzakala enhlanganeni ingakho namanje ngithi ngibonga mina ukuthi
kunabantu esebekwazi ukuthi bafe la ngifa khona. Niyabona ngoba senikwazi ukufa la ngifa khona. Niyabona ngoba senikwazi ukuthi nibone imfihlakalo. Ngoba phela ukubona imfihlakalo ukuthi uthi hayi ngoba useshila uking sifuna ukubona isiphetho. Uyabona? Ibingencane lento ekade yenzeka madoda ngingedwa vo. Ngithembe ini? Ngithembe amandla. Ngoba ngazi amandla kaNkulunkulu engihamba naye, ngazi amandla asedamini, ngazi amandla ahlanganisiwe ukuze kuphume lo makhanda oil osugilima ngakubantu. Ayikho into engijabulisa njengokuthi abantu ekade bengaphuphi bangifonela imihla namalanga, abantu sebene direction and abantu baphupha umngcwele. Ngiphinde ngiqinisekise ukuthi wena njengoba ukujabulisa umakhanda ungathuswa ukuthi usujabule kakhulu ngento eziqaqekayo bese uba novalo ukuthi hayibo mhlawumbe ngelinye ilanga khona ingqinambe kuyomele ngiyenze. Ngiyakuthembisa shosho ayikho into kuyothiwa iyingqinamba manje noma wena sekumele uyivuselele konke ngoba kuvunywe emazulwini kushiyele kumina okwakho. Iba nomakhanda bese uenjoya impilo entsha ngoba lempilo ola lo ngade uyiphila akuyona impilo leyayana, akuyona impilo. Uyabona nje imfihlo esengiyibonile kubantu ngokuhlukahlukana, abangilandelayo abangangilandeli, imfihlo esehlanjwe phambili ngayibona zijule kakhulu. Imfihlo esengiyibonile ezinkulu, imfihlo esemzini yabantu futhi ezinye uyabona ukuthi kungcono abantu bagcine bengazazanga lezi imfihlo lezi ngoba mzwane bezazi kuyobhujwa kuleli yakhaya. Ziningi imfihlo. So ingakho ngithi ngoba niwe nivuka le video ngizoyifaka makuphela lo live wami khona izokukhumbuzisa ukuthi sisukephi sase sifikaphi, bekuthi mangithini mina bebethini bona, bekuthi mangithini bebethini bona. Usuzokhumbula ke njoba kade wangilandela ebongweni zami, bekuthi njalo mangiqeda ukuzibongela bengifike ngithi ngathini mina bathini bona. Lokho kade ngikusho before kube khona lesimo ekudlule kusona. Lesimo kuthe makudlula kusona kwase kufezekiswa liyonto ethi ngathini mina bathini bona. Yini kube khona leyo part ethi ngathini mina bathini bona? Iphathi yasemazulwini esho ukuthi noma yini engiqhubhekana nayo bakhona basuke bezongabaza mangabe izisarana, kodwa ekugcineni basuke bezoyishintsha liyonto bathi inkunzi uKing Bhaka. Yingakho ngaze ngathi kwenye ivideo yami ngathi ngicela izinyanga zibe icabanga amanga ezizowasho after sekubonakele ukuthi umcimba ukho sebedliwe noma seyingqwambile macabanga amanga. Ngijabulile ke mangibona enye inyanga ke isiqalile iqamba amanga la iwaqamba khona. Ngijabulile ngoba nakhona lapho yenza into engayisho ukuthi ayibe icabanga amanga. Yabo, kanti into elula bengabe usumislead abantu. Ayikho into edlula ukuthi ngiyaxolisa. Into elula bengabe usumislead unkosikazi wakho waba nezimfihlo base yithola unkosikazi. Alikho igama elidlula ukuthi ngiyaxolisa. Lelo gama lenza ukuthi umuntu akuthethelele, kodwa mawuzofuna ukuchaza akuyona yonke into echazwayo. Ezinye izinto zifuna uzehlise uthi ngishayisile la, ezinye izinto zifuna uzehlise uthi kahle madoda mina angikwazi ukuhlola, kodwa indlela engisebenza ngayo ukuthi ngithi kubantu ngiyahlola. Mase befikile mase ngibanika u3 minutes. Wakwazi waphi kuthiwe mfethu ucontact ukuhlola kuthiwe ngena kuyaphuthuma 3 minutes. Ayikho liyonto. Umuntu once wabhekana naye awukwazi ukumkalela isikhathi uthi kuzawo 3 minutes ngoba usukungazi ukuthi isithunywa sakho sizobonani kulomuntu. Awukwazi ukuthi ngena ke wonke umuntu kuzawo 4 minutes. Usuyazi nganti ukuthi yini into ezombuleleka bengabe sekuvuka isithunywa sewumhlolela umuntu. Awukwazi.
ngoba ungamhlolela umuntu ngoba kulokuhlola komuntu ufika uhlole bese umnika ithuba ukuthi akuphikise makuthi ngempela kayizwa lento uphinde uhlole umnika ithuba akuphikise mase ukuthi la engacaciselekile kahle khona umuntu kumele abuze mayebuza kumele umchazele uqhubeka uhlole aphinde abuze aphinde avume uhlole avume ku 3 minutes. Yini ozoyenza ku 3 minutes mawuhlolela umuntu bahlukunyeziwe abantu kuthiwa bayahlolela ku 3 minutes. Yazi that very fixe ngenyembezi madoda ngoba abantu badela yonke into umuntu adela imali yokugcina athi ngifuna ukuyozwa athi efika kuthiwe 3 minutes. Isono athi umuntu efuna ukuyozwa enziwe ngempela isono kuthiwe hamba ufike ubeka imali lapha bese uyaphahla bese uyakhuluma usho inkinga yakho. Kanti umuntu uyarekhodwa lapha isono umuntu uze serious ngosizi uyarekhodwa ngenkathi seya kuyena lo muntu lo othe hamkhulume lo yamuntu usesho exactly lento ekade uyisho lapha yana. Uma ungasho ngolutho lapha uzoqala abuze wena uphi ubaba wakho uphi uma wakho iphi ingane yakhe mawuthi hayi sikhona zoingane zami bakhona ubaba aqala athi hayi ngizobe ngikhulume nawe 3 minutes akuzo next bafethu ngiyacela. Ngiyazi kwamanje bakhona bazongizwa ngithi mina ngicela ngampela acatshangele umuntu ngisho i-hour liyaphela bengabe ekukhokhele lokho ngoba khona abantu abangenayo inkinga nokukhokha as long as mayethole into ayifunayo umuntu mawusuthe kumuntu ngizokuhlolela imali engaka umuntu okufuze athi hayi senganele mkhulu senganele baba senganele makhosi akuwena ekufuna ukuthi hayi kwanele manje next aphuma umuntu eqalaza ukuthi hayi mhlawumbe uzothi uyadlala eqalaza. Ngicela bandla umuntu bengabe esefikile ethi uzohlola musa ulokuthi akahambe ayokhuluma yedwa umuntu akafike nje from reception futhi ngisho abasebenzi ningakhuluma lutho nabasebenzi la niyohlola khona ngoba abasebenzi bashaya ngathi bayayikhulumisa nawe kanti bafuna ukuthola udaba bese beyolutshela lo mkhulu ozekuyena wenziwe isilima nawe wisidididi ngoba uyavuma kwenziwe isilima noma sikutshela umsebenzi abuza hayibo namhlanje na ke yini kodwa hayibo sibona ngathi uxakekile nje usuyaqala hayi ngihlushwa indoda uthi shwi useyotshela umkhulu hayi lo ufikile uhlushwa indoda ake nje ufike uyithulele ngoba ukhokhile njengoba ukhokhile kuthiwa kuzohlolwa bese ufikile bebuza igama lakho uthi ubani igama lakho igama obizwa ngani abuza isibongo sakho kwanele lokho kwanele akukho kunye bethambi ophahla lapha yana khona umkhulu wakhe ezokuzwa akekho umkhulu wakho ozomfica emzini nomuntu akekho umkhulu wakho akekho kulomuntu ozokuwona lana uze edalweni zala ukuthi zikutshela ukuthi yini lento eyinkinga edala into zakho zingahambi kahle. Ngiyacela bandla okwesibili ngicela ningagezi kule mfula lokhu ngikusho ngoba kuyimanje baningi abantu abathola umakhandakhanda oil and ngampela iyabuya ireport ukuthi kwenzakala nemizini yabantu iziphi inkinga ebezibashaya and baningi abasazowuthola ngoba uzobasiza. Okwesibili ngiyacela bandla ningagezi kule mfula yasemalokishini. Once nje kwakhona isewerage kamasipala kwakhona amapipe ahamba underground kuleyo ndawo zikhona indawo esemakhaya sekunamapipe ahamba ngaphansi leyo ndawo ayisekho good ukugeza ngoba yindaba amanye amapipe aflashela emfuleni uzokhipha ibhadi la mawusuyogeza emfuleni ongena isewerage kuona lapho uyalifaka ibhadi. Okwesibili ngiyacela bandla abantu bedlozi ngiyacela ngoba ekugcineni mina umuntu oyogcina ekusizile. Ngiyacela okwesibili uma ngabuye kumuntu ungavumi athi gezela etoilet. Ungavumi umuntu athi gezela etoilet. Okwesibili lokho ngoba yindaba etoilet khona amakaka etoilet ngenkathi ugeza lamakaka lawa angena ngeziqu zoboya enzani akhanda isichitho khona abantu abathi bayasikhipha isichitho kanti bayasifaka. Ngiyacela abantu bedlozi ngiyacela abantu bamakhosi amakhulu ngiyacela ningizwe into engishoyo ngiyanisiza lana ilungelo lakho ukuthi makuthiwa hamba uyogeza bheka indawo yogezela kuyona ngoba uzohlanzwa lana uyabona
bheka indawo ohlanzwa kuyona ukuthi yona ihlanzekile yini, ngoba awukazi ukuhlanza uhlanzelwa endaweni engahlanzekile. Bheka indawo ihlanzekile. Abantu abaningi bageza ama-toilet, abantu abaningi baya kubantu babelaphi bageza emva kwendlu la kuchanywa khona lekhaya. Kunuka umchamo ngapha, wena uyageza ngapha. Kunuka umchamo ngapha, uyageza ngapha. Uthi ufuna inhlanhla, uzogeza emchameni yasemzini abantu, uzogeza ema-toiletini asemzini abantu. Ngiyacela ningayenzi leyo nto. Isicelo sami, ngicela wena ongithandayo nawe ongangithandi, kulungile qhubeka ungangithandi, kodwa lento engikutshela yona for the sake of izingane zakho ezingekho kule politiki wena unayo, ukuze kuphile zona. Uma wena uthi unepolitiki yakho, wena usuwasetshenzwa umoya wakho ukuthi support umuntu noma ebheda, kodwa for the sake of izingane zakho ngicela ungagezi etoilet lasemzini umuntu kube kuthiwa uyalungiswa. Etoilet ngena ngoba nawe uyo-eda lo thuvi osetoilet. Hamba ushiya uthuvi wakho nawe lapha toilet. Indawo kothuvi. Baningi abantu abahe enyangeni bagezelwe ema-toilet. Zirong lezo zinyanga, ingakho kwayizona zingacaci ziyaphi ziyiphuphele, ngoba yindawo iqalekiso ukuthi umuntu afeqayekile uyomgeza etoilet. Uyomgeza etoilet. Okwesibili, ungayithathi imali yomuntu uma wazi ukuthi ngeke uzomsize umuntu. Ungayithathi imali yomuntu. Ungayithathi. Ngikusho ngani lokho? Ngikusho ngoba mina nginqobe ngikwazi ukubona into ekade kuthiwa ziyavotela inyanga, zonke inyanga abantu abayithandayo zathi dlwa. Zingaboni scam. Ngalwa from umhla ka-18 ngeza kumhla ka-21, mhla ka-23, mhla ka-25, mhla ka-28, ngaze ngayivala mhla ka-30 la ngakade sengigcotshwa ukuthi yonke into ebengisho seyiyahlangana-ke manje, ngoba ngaze ngasho ngathi umuntu oyovala isicapho khehlelezi. Nangaphela savalwa yena isicapho sasehholo sebequlisa umfana. Ngangishilo ngathi umuntu oyovala isicapho khehlelezi. Ngangishilo ngisaqala ngomhla ka-21 ngathi ukhehlelezi uzorealize mhla ka-28. Ubani umuntu ongasho leyo nto leyo empilweni? Uzorealize mhla ka-28 ukuthi scam. Uyabo lesi. Kodwa ngoba akakwazi ukubona, bazomgoqa besebenzani, bese bethi akuqhutshekwe. Ngaphinde ngasho ngathi umcimbi bathi useMoses Mabhida. Uyabona, bazothi mase kurealize ukuthi scam lesi, uzorealize ni scam mhla 28, bese beyagoqa besebenzani, bese beyakowenzela mhlambe ehholo. Sebenzani, benzela ukuyiduduza, ngoba eMabhida ngeke ushayele iscam eMabhida uthi uyokwenza into engekho eMabhida. Yabo. So lamazwi ngiwasholoni, ngiwasho ngoba ngifikela inyembezi, ngoba khona umuntu ongakhuluma into ayithandayo la, kodwa deep down uxakekile. Deep down ifamily ixakekile. Mina mfethu hayi ukuthi ngikusiza wena ngoba ungithanda, ngisiza wena ngoba amandla ngithema ngiwamukela njengoKing Bhaka. Ngiwamukela amandla. Kwathiwa umsebenzi wami ukusiza abantu. Kuyisonywana ke bandla ukuthi sibe sidi isikhathi abantu bekhipha o500,000, bekhipha o1 million, bekhipha o200, bethi bathenga igubhu, mina ngingenzi lutho. Kodwa sithi ngaqala ukukhuluma, akasekho umuntu obhayizele egubhini. Futhi lento evele yaba imomishi kanje madoda ke, babonile abantu ukuthi ngishiya igubhu zalabantu ayikho into ezikhulumayo. Ngoba kuthiwa beyikhuluma igubhu, zayizosho zithi scam less. Ayikho umuntu obesho imina. Semuntu oyimina ebengithi asikho isigubhu. Semuntu oyimina ekade ngithi mina bonke laba kulomkhakha ngimdala kubona. Ngimdala. Mina umsebenzi wami ukunqoba izimpi. Uyabona emazulwini njengoba nginikezwe umakhanda kwathiwa ngo-6,000 wakhe umuntu kunokuthi akhiphe 100,000 ngo-6,000 wakhe uzonqotshelwa yonke into. Kuze kuvuleke ngisho amaphupho. Ayikho into emnandi ukuze umuntu athi ngiphupha ugogo. Ayikho into emnandi ukuthi cosololo athi hawe ma ngaze ngamphupha ubaba. Ayikho into emnandi kumina njengomuntu athi King sengisebenzisa umakhanda ngivele ngaphupha abakithi benginikeza imali eningi emhlophe, ngoba imali emhlophe isho umcebo. Mangikhuluma lento kuyasho ukuthi ngindlondlo, khona into eyenzakalayo egazini, khona into engizwayo, khona into engizwa kuyasho ngindlondlo. Ingangithi mangiqeda le video ngicela ukuthi mangiqeda lo live ngicela ukuthi ubuke ivideo engizoyiposta mangiqeda la. Ngizoposta ivideo ilo live
bese kuba ivideo kuzolandelana. Ngicela uyibheke leyo video engewona live le nama details wonke kusuke la kweza la. Umhlaba wonke bafethu ngiyanithanda, umhlaba wonke angifuni nani. Uyezwa wena umuntu ongakaboni ukuthi ngubani mina, uzobona dadewethu, uzobona mfowethu. Kodwa into engayifuni ukuthi umndeni wakho uxakeke, ukuthi izingane zakho ixakeke. Okwamanje ngicela nisuse lento ethi mina khona umuntu engimsupportayo eminyangeni noma enkolweni, akusebenzi ukuthi ngisupport abantu. Kulandelwa amandla ngoba into ebalulekile ukukhulula abantu abaphilayo. Mawukhulula umuntu ophilayo, kukhululeka nabantu abangasekho balowo muntu omkhululile ophilayo. Uma ngabe wena ophilayo udinaya ithuba lokukhululwa, ucindezela labantu abangasekho, into ekumele uyenze wena ephilayo, hlala phansi, calculate kahle ukuthi ubani umuntu onamandla wokwazi ukubona izinto ezenzeka emhlabeni nezenzeka emazulwini, izinto ezenzeka manje nezokwenza ngelinye, because ayikho excuse yokuthi umuntu athi hayi awuboni yonke into. Ayikho. Kufana noma izingane uthisha ufundisa, uma ngabe kunengane ezophasa ngamalengiso mase ziyafeyila ezinye, ithi into akuyona iproblem kathisha ngoba ikhona eyodwa ephasile kahle. Shuthi la izingane ekade zihlangana zim-undermine lo thisha okhona zingamthandi, ngenkathi zingamthandi uyaqhubeka uthisha uyafundisa uwenza umsebenzi wakhe. You understand? So sengithi mina namanje into ebalulekile mfowethu ukuthi uvikele kumsebenzi wakho. Into ebalulekile akuvikele ifamily yakho. Into ebalulekile akuvuleke izinto zakho. Into ebalulekile ayikhanye impilo. Into ebalulekile akukhululeke abantu bakini abashiya lo mhlaba baba namacala ekade nizama ukwalungisa walungi ngenhlanhla ngoba emazulwini kwenziwe yalula lento kwavele kwaba khona umakhandakhanda. Ayikho into engijabulisa njengokuthi mhla ka-30 sobe sihlangene lapha edamini la khona kade ngithola impendulo ukuthi kuzokwenzakalani ngama award ingqwele. Labe ngithola impendulo ukuthi uzothini uMabalengwe, uzothini uKhehlelezi, uzothini udokotela wabandla ikhanjana, bandlela udokotela elubabudokotela bandla alivele ngidabukisile bandla selithule nya, livela thula nya mase kushaba lona. Angiliphelale la khanjana nazi ukuthi ilona ushaya. Manje kulento kavele washaba lona Nkosi yami selishilo nalo lathi hayi iyakhuphuka ingqwele eOlive Convention Center seyishintshiwe imabhida. Ngathi awubheke ikhanjana lami madoda engilithandayo ngoba ngilikhonzile le time ngoba liqaqekile. Kodwa madoda ikhanjana lami elubabudokotela madoda hayi ikhanjana lami nalo laskemeka nabantu madoda ikhanjana engalibona selivele kuyiposta nalo the yabo ngimthanda ngoloya baba ngoba akafuni ukuzikhukhumeza athi mkhulu athi uyena ophethe yonke into. Uyavuma ukuthoba ukuthi hayi yena nje kunento azezela yona nje madoda. Akufani mina ngiyaphumela live la ku Facebook, ngiyaphumela live la ku YouTube, ngithi kuzoba nje kube nje live. Ubani umuntu ongenza leyo nto ngoba njengamanje mina ngibukwa abantu abasekhundleni ezinkulu kakhulu. Mina alukho uhlobo lomuntu olufunde ngezinga eliphezulu nabahlakaniphile. Mina ngibuka iNkuzimalanga. Where's Nkuzimalanga? Ngiyanibona la nikhona nina ngibuka. Ngiyanibona kulama department eniwaphethe. Ngiyanibona kuzona zonke lezi ikhundle neoccupyile. Ngiyanibona nama challenges enu la nikhona ngiyawabona ukuthi ngiyangibuka. Ngithi mina nina zinkuzimalanga ngoba nikhethe kahle nangibuka. Ningangibuza noma yini. Ayikho into engiyihalela njengokuthi ngelinye ilanga kuke kube khona ipanel ya noma wobani. Kungaqhamuka oprofessor, qhamuka odoctor, kodokotela, kuqhamuke izinyanga, qhamuka abafundisi benza ipanel bahlangane babuze mina ngedwa. Bangibuze noma ingani babuze mina ngedwa. Ngime ngibaphendule ngithi ngiphendule oprofessor umuntu nomuntu ngimphendule ngokwe level yakhe, ngokwe level ye IQ yakhe. Ngimphendule ngokwe level IQ yakhe because akusizi ngiphendule umuntu ngelevel ye IQ ephezulu kanti yena eyakhe phansi. Kodwa the more ubuzwa abantu abane IQ level ethe ukuthi kuba healthy because bawumphendule uyashesha ukurelate. Uyabona ke makuthiwa abantu sebeshayekile njengalento le yenzeke enyangeni, kusala abantu abasuke bengabe uyinyanga noma umfundisi. Kodwa ngifuna icacisa la
mawuyinyanga noma umfundisi uba nama level abantu ababangafani uba nalabantu abaku entry level uyabo sometimes abanye abanikele esontweni makuyisonto sometimes banikela ngo 10 rand nango 5 rand yabo abantu nje abahlale nje bezofuna usizo mase kubakhona abantu abanikelayo uyabo aba average nje bayanikela kodwa abekho rich futhi abekho poor bayanikela mase bakhona abantu aba rich esontweni uyabo uyabona mawusushayeka labantu aba rich reason why babe rich ngoba basili la bayashesha uyibona into mawushayeka bayahamba abantu aba rich abayuhlalela umbhedo labantu kade benza isonto limi mawushayeka bayahamba labantu abakwi average mawushayeka ekade benza isonto nalo belisupporta nabo bayahamba mawushayeka because yindaba banama challenges la besebenza khona abafuna ukuwalwa for real sebebonile ukuthi wena ukwazi ukwalela bese beyabaleka obana basalayo kusala uqukaba uyabo uqukaba lolo licela kuwena imali yokugibela makuphuma isonto uyalibona uqukaba lolo libuye ecele kuwena ukuthi hayi pastor ngidlile uyabona uqukaba lolu okuthi makuthiwa uyahlatshakezwa ngale umgwaqo ulifere shaya itoyitoyi sezingaki inyawo bathi sinikela ngoqobo lethu ngoba sinalo ukuthi esandleni sinikela ngetoyitoyi yethu lolu qukaba lukusupporta noma ubheda likusupporta noma uright iba kuphi inkinga mase kusela uqukaba yila ubona khona umfundisi ethi nginesonto kodwa imali ayisenziki yila ubona khona inyanga ithi inyanga cha nabi impela abantu abafikayo bengabe beza kodwa manje labantu ababalandeli babe kade bevuka nami hayi ngeke abasayilethi imali yindaba sekusela uqukaba yilo uqukaba olufuthi ashaya itoyitoyi lugqoka izikipa ngeke umuntu baba intellectual umfice nje ezodidizela nje engazazi ukuthi kwenza ngeke kodwa kuba khona uqukaba nje olufica lenzani olufica lapho ungakazi ulisize ngalutho ulifice luyididizelela nje lungazi ulidume iphi yabona mase kuba khona abantu abahlakaniphile othi mawenza into bakuquestion mabebotha unazi impendulo bese beyahamba labo bantu ke labo bakuquestion hayi labantu abafide wena ukuthi hayi kunje uthi mawuthi mgoqe uthi mawuthi mgoqe uvela uwaqambe nje amanga ngayenzi sense khona bahlakaniphile abantu leminyaka bahlakaniphile abantu uyabona mfethu macabanga ukuthi ungadidisa ingqondo zabantu uyabona nje abantu lento ebiyenzeka bayibonile ukuthi akhe izinyanga zihlulekile ukubona azikwazi ukuhlola lento ezihlale ziyenza zithi hlolela abantu zisuke zibambela abantu inkunzi zifunela imali ngokuhlola ingakho zibani ko 3 minutes zibani ko 4 minutes ingakho zibahambe bayokhuluma bodwa lapha ya mase yabo zibonile cha ake ngibuye kule politiki kwipolitiki ngicela bonke abantu baka spiritual funa bazi ukuthi if uka spiritual uyathanda ugobela wakho uNkulunkulu uma uNkulunkulu ewugobela wakho uNkulunkulu ke usebenza ngani usebenza ngokuthi wena kumele ukhombe indlela njengamanje ziya engqungqutheleni ye-ANC uma ngabe uka spiritual unelungelo manje unelungelo elokuthi ungafisa ufisele noma ubani othi uyahalela ukuthi kube uyena upresident we-ANC kube uyena udeputy kube uyena unobhala jikelele uyabo unelungelo ukufisa ngoba vele kuvuliwe ukuthi now it's a run unelungelo lokufisa ngampela futhi sizorana okay ishaya ingqungquthela akhethwe loyo ozoba upresident we-ANC nalapho futhi usalindile wena kuzothi bengabe sekukhethwa upresident wezwe mangabe uka spiritual make wakhethwa wabekwa kwathiwa uyagcotshwa beke kwakhona igama elithi siyamgcoba usuke egcotshwa emhlabeni egcotshwa ezulwini uma esegcotshwa ngisho ezulwini wonke umhlaba sekumele urespect kusho ukuthi abantu baka spiritual sekumele bamprotect ke leyo muntu uma umuntu aka spiritual awukwazi ukuthi umuntu mayegcotshiwe ngokwasemhlabeni nasezulwini sekuthi phakathi neterm uyi spiritual njalo usuyashintsha uthi hosh asamfuni lo hosh awukwenzi ulinda kuze kuvuleke igap
eyokuthi kuthiwa run sesiyakhetha kulaba ukuthi ubani nawe ke mase ngoba umhlali kugcineni mase usupporta lokho kodwa mase qediwe kathiwa nange simbekayo ozoba upresident wezwe ngoba mawusube ebekiwe noNkulunkulu usuke semkhusele ngoba naye usuke ethandaza kuNkulunkulu usuke sekhusele na uNkulunkulu umsupporta noma right wrong enjalo awuthathi isinqumo njengomfundisi njengenyanga uthi wrong loya ulindani ulinda up until ezepolitiki zidlala umdlalo wazo wena spiritual bese uyawulawu lowo mdlalo ukuthi awube nefair awube nobulungiswa awube nesibusiso sasemhlabeni nasezulwini awujika jiki ngoba phela uyedwa uNkulunkulu okhonzwayo uyacabanga kube khona abathi samba noZuma kube khona abathi samba noRamaphosa kube khona abathi samba noZweli Mkhize uya understand okay ningawenza lo mdlalo bengabe kusathiwa vele kuyagijima kakacaca kodwa mase kuthiwe siyamgcoba uZweli mase kuthiwe siyamgcoba uRamaphosa mase kuthiwe siyamgcoba uNkosazana awukwazi mawu spiritual ubuye after 1 year uthi wrong lento awukwazi futhi uthi uhluke uthi awuseyabheda lo abanye bahlukane phakathi bathi abanye sihamba nalo bathi abanye ngoba uyedwa uNkulunkulu othandwazayo uyedwa uNkulunkulu olawulayo mase kuvunywa emhlabeni kuvunywa emazulwini okuboshiwe emhlabeni kuyaboshwa nasemazulwini make kwathiwa siyamgcoba upresident siyayigcoba ideputy bonke abantu baka spiritual basuke bezohlonipha lolo gcobo ngoba lenziwe emhlabeni lenziwe emazulwini luboshwe emhlabeni laboshwe emazulwini niyongizwa ngelinye ilanga ngithi ngicacise ngoba kubhlungu ukubona abantu bakaNkulunkulu abathi babaholi sebehlukene phakathi omunye athi mina ngithi hesh uyabheda lo athi omunye hosh ima kanti wena useva muphi uNkulunkulu awusevi lo uNkulunkulu owadala ukuthi lo muntu agcotshwe uma kunjalo egcotshiwe yekela ipolitiki idlala umdlalo ngoba bayakwazi ukudlala ipolitiki labafana nalabo sisi nalabo mama nalabo baba nalabo mkhulu bayayazi ipolitiki let them play their game wena baka spiritual linda up until kwenzekeni kugcotshwe you supporta ini umgcotsho but ama politician awangadlala ipolitiki kugcine kudlaleka nabafundisi ngoba izofana nse nento yomfana omncane obehlela ingqwele wadlala iscam sakhe wagcina edlala inyanga iscam nabe politiki bayakwazi abepolitiki bakudlale baze badlale nje abafundisi uthola umfundisi naye esedidekile manje usethene emva kepolitiki kanti umuntu aka spiritual yena uhamba noNkulunkulu uNkulunkulu ke ulinda ukuthi ubani obekwayo ubani ogcotshwe emhlabeni mase yagcotshwe emazulwini mangiqedela nje ngiyacela ukuthi nibuke le video yami engizoyifaka ngoba inama details ngibonge kunina esenutholile umakhandakhanda inamba yami ithi 0798130260 ziningi imfihlo ezila emphakathini abanye abantu kunemizi la obaba balala nezingane zabo omama balala nezingane zabo izingane zandawonye zilalana zodwa omalume balala nezingane zodade wabo auntie balala nezingane zomalume ubaba wondla izingane eziwu5 angazizali ubaba uthi ethi emsebenzini umama uyifakela indoda lekhaya kuthiwa lekhaya khona isichitho nje izinto ayilungile ekhaya kanti khona ihlazi lihleli phezukwalo vele ukuthi mayihamba ubaba khona ishende lingenayo umama bevakashela kubo ubaba khona isalukwazi asifaka lekhaya kunezimfihlo bafethu okuyimanje engiyisebenzayo ukuthi azimenenjeke ukuze izinto zabantu zilunge kodwa wena ongenazi imfihlo enjalo siyakubongela uNkulunkulu akugcine njalo and uze uthole namafuthu makandakhala ngoba mawusutholile siyashintsha lento ibe more than ukuthi ukhingi lo sigcina sifana nani sibambana kanje sifana nabangane ngikunike ngisho inamba yami yekhethelo ethi 081788 uyabona ibisiyaqhubeka ithi uyabona ngiyabonga ngabandla kulabo basuka indawo nendawo bezofuna umakhandakhanda ngiyathembisa ngomhla ka30 kuOctober siyobe siphelele sonke yilani yobona khona ukuthi kanti uKing Bhaka unzima kangaka kanti lo makhandakhanda unzima kangaka
ningixoleleke umakhandakhanda ngenxa yokuthi amandla anyukile njoba uzwa ngikhuluma nje uyezwa ukukhuluma nje ingane la akukhuluma ingane la uyabona ke ngenxa yokuthi amandla anyukile ngikulevel 7 manje kodwa kusuka manje kuya kumhla ka30 October umakhandakhanda u6000 from 1 November sewuzoba u7000 awusoze ke wakhuphuka ngoba wonke ama level aka spiritual awu 7 ingakho ngisho noma uJesu Kristu esehamba emhlabeni kuthiwa kunemithetho elokhuzana kunelokhuzana eyisikhombisa uyabona so that is why ngithi mina kubalekile ukuthi lemhlabeni kube nezinto ozozazi ezinye exoxwayo wena uze uzibeke under general zine serious meaning umehluko wena you don't have access to kuleyo meaning leyo lucky enough because I am available ukuthi each and every time ngidecide mina ukuthi ngiyanika lolwazi uyabona angiphathi makuthiwa sewuthola umakhandakhanda ngiyakucela bandla nawe onama challenges emendweni wakho unama challenges emshadweni idalwa zakho zikuthiwa zikulahlile ngithi mina mfowethu ungaze wenza into ongazazi thola umakhandakhanda bese ubona idalwa zakho zifika kuwena ebusuku zikhulumi nawe kuzokwenzeka ubone nalesilwane kade sikuxaka usibone sivele sinyamalala ungaze sipheliphi ayikho into engijabulise njengomunye usisi engitshela ethi kunesilwane besifike sishaya iwind ngiyazi ukuthi she is watching here besishaya iwind sithi sebese umakhandakhanda sivele sanyamalala bekuthi masishaya mase kududula isibhobo ungasazi kuyena. Thank you very much kukona konke lokho. Thanks a lot for your support. Thanks a lot for everything. Thanks a lot ukuthi all the time nihlala ninami ngiyanithembisa uma ngabe kulusithathu angisoze ngayenza imistake ngiyohlala ngingena ngikhuluma nani ilanga ngingabuye ngakhuluma ngalo ngibuye ngijoba jombe umgqibelo kodwa lusithathu nje sisuke sithi woza Wednesday ngizoyifaka le video yami mangiqeda la khona uzoyibona shuthi ama video azoba u2 kuzoba yileka live bese kuba yile engizoyifaka engewona ke ulive la uzobona ukuthi inyanga bese zifuna ukungi-attack kanjani based entweni kade ngisho ngizosho into mase ngifaka zona egcineni sezizikhulumela. Thank you very much kuyona yonke into esesithe iyeza wena ngawuthola umakhandakhanda qinisekisa ukuthi uyawuthola ngoba ngeke ukhalele u6000 owodwa ngiyakuthembisa lezi inkinga zabathakatha abakuhluphayo hayi kubona ke sithi back to the center. Bayazike bandla abaningi mawusuthakathe umuntu namakhandakhanda hayi ngidabukela wena bandla uzoyinyela ithende njengenkomo akudlalelwa noma kuthi uhamba inyanga yangaphandle fokofo kuleyo nyanga yangaphandle fokofo. Okwesibili ngiyacela bandla ukuthi bengabe nisebenzisa leli gama ethi fokofo lisebenziseni kanje ningaveni ifaka ngoba manje lifaka kobe ngathi liyinhlamba kanti aliyona inhlamba leli wothi mawulisebenzisa mhlawumbe let's say usemsebenzini uyabo emsebenzini uthi kusuka namhlanje ngizowenza ngendlela umsebenzi wami wena onyanyayo fof kusuka namhlanje into zami zizohamba kahle wena onyanyayo fof uyabo noma yinini mawuzomfaka ufof qala uthi wena onyanyayo fof ukuze ngathi nalo umuntu okade kusupport athawu wasithuka pho uqacisa uthi wena onyanyayo umuntu oyisholo yena akathi hayi mina vela nginyanya uyabo asewona inhlamba lapho wena onyanyayo fokof angazi bandla saliphazamisa futhi nawe ufokofo akuwona lo ojwayelekile yiloko umdonsa wena onyanyayo fokof hayi ukuthi fokofo wena onyanyayo fokof ngithi ngicacise leyo ukuze ungagcini emsebenzini ufaka lo fokofo ngoba ngiyabona abanye usubangenile ufaka umuntu acabanga ukuthi uyamthuka cha hayi namhlanje ngifuna ukugoduka eli ngijahe ingane zami ekhaya emsebenzini wena onyanya mangigoduka eli fokof uyabo awungene ekhaleni hey ngiyamthanda umngami madoda uyezwa hayi wena onyanya mangithanda umngami fokof ungena kanjalo ufokof. Thank you very much. Bye bye. Nginithanda njengayizolo.